Phansi wamangosini ebukosi ni agenipe sisalinde sithandazelelo imvusele elo enkulu iye yebo ke izamanje yebo izamanje imvuselelo imvusele elo enkulu iye thandaza wena thandazukho themba ke thembulale imvusele elo enkulu uthembisile kuzobanjalo izibusiso kuwe nami kuzophuphuma kuzogcwaliswa imvuselelo imvusele elo enkulu iye yebo ke izamanje yebo izamanje imvuselelo imvusele elo enkulu iye thandaza wena thandazukho themba ke thembulale imvuselelo imvusele elo enkulu iye kuprofethiwe mhlawo kuphela kuzogcwaliswa ngokudumisa abantwana bethu bomemezela imvusele elo enkulu iye yebo ke izamanje yebo izamanje imvusele elo enkulu iye thandazukho themba ke thembulale imvuselelo imvusele elo enkulu iye siswela lokhu ukhuthaze le ukuhlwanyela ngokuzofuna emine nkulu imvuselelo imvusele elo enkulu iye yebo ke izamanje yebo izamanje imvusele elo enkulu iye thandaza wena thandazukho themba ke thembulale imvuselelo imvusele elo enkulu iye. Hallelujah. Siyanibingelela abazalwane nonke egameni lenkosi uJesu. Amen. Ngokuthi ithoba lokukhulu siyanibingelela abantu bami badumisi balesikhathi. uNkulunkulu uthi khetheleni kulesikhathi. Amen. 1988 wakhetha labogogo. 1988
athi kuthi tawufika lesikhathi abe sewukhetha nini ngalesikhathi Jesus. yinzi indlela ekudumiseni Hallelujah. yinze indlela yokudumisa kodwa kuyahambeka uma nje kuphela nihlotshiswe ngobungcwele Hallelujah. nahlotshiswa ngobungcwele kuyahambeka ngoba yena uyakufundzisa ukubekezela endleleni yena uyakufundzisa ukuxolela endleleni yena uyakufundzisa ngothando endleleni yena uyakufundzisa ukulibala noma ngabe uboneni kumfowenu noma ngabe uveni noma ngabe kuthitweni yena uyakundlulisa yena Amen. akungamandla bodlela akungamandla anzambo Nkosi yami. Prithi mntwanami bantu bami singangena ngale nihlole kuthi kuyahambeka ngaphandle kwelicoshwana Hey. ngaphandle Amen. kodwa kuhambeke kulomhlaba lonje Hallelujah. ngokumethemba yena yedwa wethembekile bantu abami akaguquki uhlabelile umntwanami ngeke azakushiye Yebo. ngeke azakhohlwe ngawe Yes, Lord. noma ningahlaselwa nikujeni yokuthi nemculweni uNkulunkulu uyayivimba inhlamvu Yebo. wayivimba lapha eFrayet Hey. sibulawa kodwa wayibamba inhlamvu kunokuba gicike yethu imoto kwagicika yethu igebengu it's a long story uphinjomane uma ufuna kuyati ungaphinza ufike kubogogweni yathi uthi bogogo batholaphi sixoxele lenzaba uma sikhathi nenjongo yakhe singapheli njengoba eshilo kithi ukuthi yinzi indlela ekungidumiseni ukuze kwahlulelwe izwe limbone Kristu ekuhlabeleni limbone Kristu ukuthi is not about business kodwa nje kungenxa ukuthi simkhonza yena adunyiswe yena baphenduke bantu bakholwe inkosi uJesu Jesus. Stokhuleka egameni lika Jesu Hallelujah. Stokhuleka abantu abami wethembekile lo lesimkhondayo uyahamba nabahlabeleli uyabaqinisa endleleni nguye lo baqabangela ukubapha isinkwa sokuphila bese bayaphila mayibongwe imvana sesigugile sinjena kusemnanzi kithi kumkhonza yena kusemnanzi kithi ukuthi ayilimnandi kumnandi ukukholwa bangcwele usho ukuhamba elokishini uhamba lokholwa uthi hayi kumnandi ukukholwa bangcwele usendlini yakho uwedwa utibambe uthi eish umnanzi ukholwa Hallelujah. Jesus. hallelujah sho wethembekile yena yedwa Hallelujah. utakukwenda kulamantombazana ebantu abami utokwenda lokho Jesus. ngoba lokuqala indzaba yena uyayiphelelisa bengicela abantu abamningabaleki nime kanye nathi ngoba benidumisa la nimile nimibhobho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha buyani bantu abambuyani atothandaza gogo Thabethe egameni lika Jesu egameni elinamandla egameni enokuphila nihlotshisiwe ngebungcwele nihlotshisiwe ngebungcwele ningavumi kuma estage niqabene ningavumi kuphefumulela umhlambi kaJehova
ngekungcola ningavumi yalani nani wale kuthi angivumi ngoba uma ngime stage ngiphefumulela umhlambi kaJehova. Wethembekile uNkulunkulu utanibamba ngesandla ahambe kanye nani. Ngidophinze ngibuyela kuOsesi sonke sibambane lo sedude nawe nje umbambe noma ubeke isandla ehlombe lalo mhlambe kumbe awukhona kumthinza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Wethembekile uNkulunkulu tawuthandaza maketha bethe siyakholwa eMpumalanga eNtshonalanga eNingizimu nasenyakatho uNkulunkulu asidinele bahlabeleli laba mamsabayo Jehova laba mkhonza ngokumesaba yena yedwa ngoba uphakeme ngesikhathi sonke ufanele yena ukukhonzwa ngobungcwele nako kumesaba yena. Haleluya. Siyacela maketha bethu sikhulekele egameni lika Jesu. Amen. Bayede ngqongqoshe. Bayede wena umoya onguye. Bayede eqhawe laseCalvary. Bayede Zulu lamazulu. Siyabonga baba. Simile ngosihlana nabantwana. Egameni lika Jesu. Sikhona ngosinathi silapha endlini nabo. Siyaphefumulelana nabo. Egameni lika Jesu khulumile inceku yakho. Yasho ukuthi ningavumi nani. Yalani. Nithi nato uma laniphefumulela lo mhlambi. Ngegameni lika Jesu kube nihlotshisiwe ngobungcwele. Siyabonga baba ukuthi sikhuluma nababe. Babe lovako. Babe lonemehlo. Babe lobuka. Uyabuka emhlabeni wonke emehlo akhe ayaqalada. Siyacela baba usikalatele nababahlabeleli. Siyacela baba usikalatele nababadumisi. Egameni lika Jesu. Egameni elinamandla. Linamandla leligama. Yebo liphakeme leligama. Yebo linamandla leligama. Siyabonga baba uthi sikhuluma nawe uyeva. Yebo uyeva baba. Utabathatha. Utabathatha somandla. Uphefumulele loyo naloyo. Eve phefumula kwaNkulunkulu. Eve kubanjwa ngemandla kaNkulunkulu. Yebo baba wethu. Bagcobe emgcobo. Ngoba wena uyakwazi ukugcoba. Uma kugobe wena kunemehluko. Vile ngosu kuhlabelela lokukhulu zabona ukuthi hayi khona. Bantwana ubagcobile. Sekukubo kuhamba. Bahambe ngobungcwele phambi kwakho. Bahambe bahlotshisiwe phambi kwakho. Siyabonga baba ukuthi sikhuluma nawe. So sivile simile sonke la sibadumisi. Egameni lika Jesu. Akujikwa kubuyelwe emuva. Yakujikwa akubuyelwe emuva. Ya ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Noma uhamba ngathi indlela ibemnyama iphindze ivuleke. Egameni lika Jesu. Siyathandaza babe. Siyathandaza. Siyathandaza somandla. Siyathandaza kuwe. Sithandazela naba badumisi. Bathathe Jesu babeke esifubeni sakho. Athi nakaphefumule kungcwele. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Bayede baba ngoba sikhuluma nawe nje utababiyela so babiyele egameni lika Jesu. Isilayiphuma le voice. Ya isilayiphuma iphumela kuba kubantu abangamathi uJesu nalamamatini. Ya haleluya. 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 Abonga baba. Abonga ndoda yaphezulu. Bayede amen. Bayede amen. Amen. Amen.